Hey wena ngapha uza ngapha. Hawu. Hey uyimfethu nje. Ngisabona ngisho emehlweni. Hey. Hey kubulela umqhetho ukhoveke unje. Ah mfethu. Yo, hamba kanjani? Hey kuhamba kahle baba kuhamba kahle. Kuyabonakala ukuthi ngiphume ekhweni. Hawu uyayibonakalela ubonakala nje uza le kudini. Ah, kodwa lo muntu wakho uyancishana lo. Awuyancisha mfowethu. Ayancishana. Kanye ngobusuku. Uncono wena ndoda umuntu onanesithembu uyishaya ngapha uyishaye ngapha. Ukhona ukhonzaphi ngapha uma ukuthi awumfuni ukhonzaphi nangu nosakho ngapha. Yabona nje into yakho nje ilula nje. Ziyakweqa siphunda. Usakho phela useqomela umfana kakhonzaphi. Hawu. Ndumiso. Useqomela umfana lo. Eh, Hayi wena. ngiyakutshela. Uyenza kanjani leyo nto? Shuthi wena usuphenduke ubabe uba ubabe ubabezala we-ex yakho. Mina nginobufakazi obuphathekayo izolo ngesikhathi ngiyoqhetha laphana Aha. ngoba ngibuya namhlanje nje. Bekumkhokhobisa lokho komfana ngena naye laphana. Hayibo, uthini kimi? Ya kwenzeke kanjalo kodwa ke angibanga into engifuna ukugxila kuyo kakhulu leyo ngoba manje izongonela kuyo ukhonzaphi lo. Hayi. Akukwazi ukwenzeka kanjalo. Kwenzeke kanjani into efana naleyo vele ngoba phela hayi Yini ebengingayenza? Ngoba phela bengeke emqome lo mfana lo kube besangithanda mina sakho. Nanokuthi-ke ngibuka ubungozi bokuthi uma ngiyilandelela le nto le izongiqhatha nokhonzaphi. Bese ngigcina-ke ngilahlelwa yikho konke-ke. Lalela la baba. Yabona ke lesitori ongichazela sona. Angisivumi nje. Mina la mina bafo ngeke ngikwazi ukuvuma ukuthi uxhashaze ngabafana, umfana omncane. Ongamshaya nje ngisho kwamanje nje kuthiwa ngidibana naye ngafike umuhlele ngempama. Yazi ukuthi yenza kanjani baba? Bathathe bobabili labantu laba ubenze isithembu. Pumputhi, kushawa wena la. Awuboni ukuthi into ekhandiwe leyo ukuze ubhoke uze ubuhlungu. Phara. Akuzona zonke izinto empilweni esinikezwa zona ukuthi sizile okufanele sizile. Yabona nje le ndaba le idinga ukuthula nesimiso sengqondo esiqinile ukwazi ukumelana nakho. Ayisiyo indaba yami le. Ngiyakutshela. Lalela la baba. Ngisahamba. Ukuthi ngiyaphi futhi ngiyokwenzani ungangibuzi. Uyahamba? Mana phela, awukwazi ukungishiya kini la. Wephara wena. Siyahlanya ke manje lo. Omungangalathemba lami inkinga yikho kodwa salala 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 Nomungangala nomungangalathemba lami inkinga yikho kodwa salala. Ngulube zawona ukhisa kuthatha imilomo zicisa odakeni. Hayi, kodwa ngisho ukuthi ngithini. Ayi wazoyicula kamnandi le ngoma yakho sakho. Kodwa nje ngathi inokubhinqa phakathi iyangidida ngoba phela wena ngithi awunayo i-ex. Wephana, semhlabeni la, ngeke nje uze wazi. Lazi-ke futhi nomhlaba uyazingeza. Hawu, usho ukuthini manje? Angisho lutho wephara. Awungeke futhi ngiyikhelela amanzi ngihambe. Hawu, wesakho awuvuke. Ungichazele kahle. Wawumgcine nini vele umzo? Hawu, awungeke ngalowo mina. Sahlala nesilutho nje naye. Wesakho awukungihlebele. Mhlawumbe umzo uyesaba ukungitshela. Phela vele indoda nendoda iba nezindaba zawo zangasese ezifihlayo. Hawu. Njengomngani wakhe-ke omkhulu, benginethemba lokuthi uzazi zonke iy'ndaba zakhe. Futhi bekumele ngabe usuyazi ukuthi angisajoli naye, sengijwa noNdumiso. Ha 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 ha. Uthini kimi? Wesakho, uyazi ukuthi mina ngingasuka ngithatha ngihambe ngiyolanda umzo laphana, sifike sithathe iy'tswazi la sikubhaxe. Siphinde futhi uthi ulanda kwayona le ndoda yakho uNdumiso. Nayo futhi siphinde siyifake umdinashe. Ibambe lapho-ke bhuti. Wathula wathini ejola nesalukazi ngikhona? Eh? Ngayikhuluma into ezokuxaka mfana wami. Oh, wena wathula wathini uma ngabe isalukazi sikuthathela indoda yakho? Hayi bo. Ngangizothini mina? Shuthi khona lento ayithola kwisalukazi angayitholi kumina. Awuzethembi sakho. Yabona abantu abanjengawo abavamisile ukulasta othandweni. Uyabona othandweni akuhlali ihlakaniphi. Nedi kuhlala ithutha. Hawu-ke. Cha-ke, shuthi-ke ubuthutha bami abusebenzanga ngoba ngahlala. Uyabona kodwa usengiphendula isithuthakazi. Engikwaziyo mina Sakho ngokuthatha iy'nqumo zakho kwakungeyona inhloso yakho. Nethi nje wena wawufuna ukuhwayela umzulu. Engaku-advise kukhona. Akusizi ukuthatha iy'nqumo ngoba nakho ufuna ukuhwayela umuntu. Ngoba lokho kuyokwenza ukuthi ugcine usuyisola ekugcineni. Wena buyele emuva kumzulu niyolungisa izinto. Yabona nje naleli langa liyashisa. Kanti nento oyikhulumayo iyangijulukisa. Ngisacela uhambe. Hawu Sithando uyaphila. Wala. Hayi bo, Sakho. Uhlanganisani noPhara wena? Hawu yini kwenze njani? Hayi bo. Ungenze ngathi awazi ukuthi ngikhuluma ngani. Uhlanganisani noPhara wena? Hawu, uPhara nje umfana wendawo ebeyizele edamini, lutho nje. Wendoda, uhlanganisana nentombi yami wena. Hawu. Nayi inhloli ngehlela. Wendoda, ngithi uhlanganisana nentombi yami wena. Ye wena mfana, ukhuluma nobani kanjalo? Ye wena, ungazothi ngikhuluma nobani. Ungazothi ngikhuluma nobani. Hey baba. Hey. Uzama ukwenzani? Ukahle. Hawu. Alena la. Yazi ukuthi ngelinye ilanga udibana nembila ithutha. Fanele ukuthi ukuqonde ukuthi intombazana ilwele ngoba uyongena enkingeni ngelinye ilanga. Ngithe kuhlanganisana nentombi yami wena. Nentombi yakho? Unentombi wena njengoba unjena nje. Hey man, ngikubonile ukhuluma nayo lapha edamini. Ngikubonile. Uhlanganisana nosakho wena. Oh, usho intombi kaMzo wena. Hayi wena. Usakho ungowami. Waye ngokamzo. Oh, usakho intombi yamzo. Mina ngazi lokho. Wena wangikwazi nje. Mina bengiyibingelela intombi yamngani wami. Futhi ke lapha akukho nje ke ngikubonile okuvelile ukuthi ngabe abasathandani. Ye wena. Ubulala ama memories la ekhanda lakho. Usakho akasathandani nomzo. Manje ngoba du naye edamini uyakutshela yena ukuthi ubelele la. Thanga. Wena sengikhathele le nsumansumane yakho lokhu ungikhulumela yona la. Kahle kahle angivamisile ukungena indaba zabantu abathandanayo. Bengizama nje ukudlulisa loya mlayezo bekufanele ngiwudlulise lapha. Engingakutshela khona mfana wami ukuthi uSakho uyolala endodeni yakhe namhlanje ayithandayo. Hayi. Soke sibone. Hawu. Umama akekho. Oh, ushilo wathi uzwa emngcwabeni. Sekuyikho ukuthi mina bese ngikhohliwe. Sasala sengifuna. Hello? Sawubona. Yebo. Alright. Ngiright indaba. Hayi, kuhle ke ma alright sithandwa sami. Eh, kahle kahle ngifuna nje ngicela ukuthi ungivakashele lapha endlini yami ekhaya. Ntambama ngifuna ukuthi sikhulume ngodaba lasemini nangendlela engikuphathe ngayo. Hayi ngisazobona iplan kodwa ngizofika. Okay, kuyongithokozisa-ke lokho. Ube right uyezwa. Alright. Buka, buka, mani mani. Buka phela. Njengamanje ngizojika esitolo. Angazi noma khona ubungafisa ngikuphathele khona yini. Siyophuza amanzi aponjana ami ususho kanje. Kodwa phela usuyowuphatha noshuni wamadolithuzi. Oh. Hayi, ngizokwenza njalo. Kodwa ungangisukeli-ke phela ngokuthi Sengiyophuza manje amanzi akhonjalo. Ube right-ke dali. Izobonana ntambama. Okay. Hayibo. Akabuyi. Kuyacaca lo muntu la kakhona uyaphuza and usemanzi. Ngayi nje ukuthi ekhohlwe na ukuthi ngiyeza. Kodwa kanjani? Nginguma wakhe. Kodwa ngeke kuma wakhe. Ngizokwenza njani vele? Hayi ngimkhethe. Ayisangeni nokungena. Ayi, angeke ngale. Yebo. Ah, bengithi ngizofica umandi uMiso. Ngamthola. Ayi akekho yazi indaba. Hawu yazi ngilapha phela bengize ngidu. Uma ngithi ngiyangala endlini yakhe ngangamfica kodwa bengitshelile ukuthi uzoya esitolo. Mase ngithi ngiyamfonela ayisangeni inamba yakhe. Ngoba ngize ngapha-ke ngithi ngizofica uma wakho uNdu angiboleke noma isipele sakhe sasendlini kaNdu. We, eyi mina ngazi lutho ngey'pele zala ekhaya isidalo. Okubi-ke noma kaNdumisi akekho. Uhamba ekuseni bayafihla emndenini wabo. Ya, ngeke ngifonela kodwa nasemini wangitshela ukuthi akasabuyi bawuze babuye kusasa. So angazi lutho ngempela. Yo, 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 yo. Ngaze ngagaxela-ke mina. Plus ngiyasaba nokuhamba ngekhaya ebusuku kanje. Kunzima yazi ngoba nami ngabe ngiyakusiza ngithi ngiyakuphelekezela manje le ndawo ayi angiyijwayelanga kahle hle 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 nokuthi-ke kunegcwelegcwele ngokodumo lwayo. Ah, ungahlala kodwa phansi ukhokhe nomoya mhlawumbe ikhona iplani ezovela. Ngiyakuzwela uyazi. Yazi uNdume engabuye edakiwe soxabana. Cause ayikho umuntu engizoyikhuluma naye edakiwe. Eyi. Indlela ozwakala ngayo kubonakala ngathi bekubaluleke kakhulu lokho bekufanele ngixoxe ngakho namhlanje. Kanti ibalulekile-ke kakhulu futhi. Hhayi, ake ngiphumeke kuyo mina ngoba ezababili ayingena. Awu. Iyakuthinta-ke nawe. Mina? Eh. Lutho. Kanjani? Kufika uPhara emini lapha edamini ethunywe wuwe ezongumela njengoba nani into ade ikhuluma kaze ngiyizwe nje kahle. Hayibo. Kanti ubethini? Nakho phela uthi bekumela. Bebengicefezela nje ngawe ethi kumele ngibuyelane nawe. Ngadideka mina ukuthi kanjani phela wena ngoba phela usubabezala wami. Eyi, angitholakali ngiphawula ukuthini kulolu daba. Ngiyabona nje ukuthi-ke mhlawumbe uPhara naye obezokhuluma kuwo kuhambisana nemizwa ezwakalisa ubuhlungu ngesenzakalo esenzeka phakathi kwami nawe soqhekeko nokwehlukana. Ya, ngiyakujabulela nje nanokuthi umngane weqiniso umezwela kanjalo. Kodwa-ke akusenani. Oh, sengiyabona ukuthi uPhara bengathunywanga uwena. Bezenzela nje lobuketsemane bakhe. Ish, welokhu nje ayazi phela ufika nje vele bese ngivele ngilele. Okudabukisayo nginaso nanesipotshi ke la. Ngikwendlalele lapha phansi ulale ngokukhululekile. Pho into ezokwenziwa njani-ke le? Angazi. Kodwa ngiyakhumbula sisathandana ngangikuhlonipha uma ngabe uthi angakuthinti. Ngicabanga ukuthi ukhululeke nje ungalala lo hlangothi nami ngilale ngale. Umthamo. Ucima ugesi. Hawu. Bengalindele ukuthi khona wena ngiyaxolisa. Uma ugcina abuyanga? Hayi abuyanga. Yini kwezenjani? Hayi. Man, akekho nofikile la ezongifuna.